Angibingelele bazalwane bonke egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bantwana bakaNkulunkulu, siyamdumisa uJesu ngomsebenzi wonke uNkulunkulu awenzayo empilweni zethu njengebandla. Siyabonga. Angisho ke ngibingelele ke noma sesinesikhathi sigcinene ukuthi umuntu azothula umlayezo kaNkulunkulu kule ndawo einkundla zokuxhumana. Empeleni akuyona into engiyithandayo ukuzothula umlayezo la, ngoba angithunywanga ukuduma noma ukuvela kuma TV, ngithunywa uhambisa umlayezo emhlabeni wonke. So ke njenge platform etholakala available ukuthi umuntu angakwazi ukudlulisa umlayezo, ngiyayisebenzisa njengabo bonke abantwana bakaNkulunkulu. Ngiyabonga. Ngiyafisa ukuqala ngisho ukuthi ziningi imfundiso ezigcwele ethulwe ebantwini, ethulwa ngabantu, bayithule ngendlela ezahlukahlukene, basho konke. Akekho umuntu engimelene nayo othula isifundiso noma othula isambulo noma osho ina ngimelene namuntu. Kodwa eqinisweni mina ngizosho lokho inkosi ekusho kimi. So angikwazi ukushintsha into esho uNkulunkulu ngoba ngenzela abantu abathize ukuthi baphatheke kahle noma bajabule, bathi babuntanda ukukhuluma ngendlela eright. Angikwazi ukwenza lokho. Angithunywanga abantu, angiqashiwe abantu, angiqashiwe isonto. Mhlambe bangcono laba abaqashwa amasonto, into yabo imonithwa amasonto ukuthi angakukhulumi lokho, akukhulume lokho. Indaba yami imonithwa umuntu wangibiza ukuthi ngithini. Noma nizwa ngiyaphikisa, noma nizwa ngithini, kungenxa yendaba yomuntu owangibizayo uKristu Jesu, ukuthi angizomemezela izahlulelo zakhe ebantwini, ngizokhuluma izwi lakhe kubantu. Ngiyacela ukuchaza namhlanje kafishane udaba engilizele. Ngizokhuluma ngendaba yeSabatha. Kunamabandla noma kunebandla noma kunabantu noma kunesonto okuthiwa lisindisiwe ligcina iSabatha. Bese kuba nabazalwane abahlukahlukene abaningi sengidibene nabo abagcina iSabatha. Ngicela ukuthi kulolu daba engikhuluma ngalo umuntu ongasindisiwe angimfaki. Uma eyifaka uzoyifaka ngoba efuna ukusizakala. Uyayigcizeleleka umfutho uzwane leyo ukuthi iplatform yabazalwane lena ke cha kuseyabazalwane yawo wonke umuntu. Ofuna ukungithuka, ofuna ukusho yonke into nje, alekho icala ukhululekile ukukhuluma noma inhlamba uma ufuna ukusho lento ofuna ukisho. Kodwa mina ngizodlulisa umlayezo njengoba unjani. Ngicela futhi uqala ngicorrect enye statement esinokukhalisa abazalwane la ngikhulume khona ngedwethu. Ngiyacela ukusho abazalwane ukuthi kusezweni lento yokulunga ethi iBhayibheli zidwedwe ezibolile. Kusezweni ukuthi nje ulunge ngokwemvelo zidwedwe ezibolile phambi kaNkulunkulu. Usuku vele isidwedwe sibolile noma ungayibiza ngomuntu olungile ngemvelo uthi ngilungele mina ngisona isidwedwe. Kusezweni uyazi kunezwi lenkosi la abantu abangathandi ukulifunda abalibalekela ngangalizwa lifundo umfundisi uMpungozi elithi ubhubha njengamasimba akho. Libhalwe kanjalo eBhayibhelini. Libhalwe kanjalo incwadi kaJobe ukuthi uyobhubha njengamasimba akho. Akukho la lihlonizise khona. Ngazi ke manifuna amavesi ahloniziswe noma sizama ukwashintsha athi lithezi lenkosi ngabe bikho umuntu owehloniphisayo nogcwalisayo la nosusayo nje sikuthatha njengoba inkosi kubekile. Manje angazi manifuna kube khona izinto ezishintshwayo zikaNkulunkulu ukuthi ishintshelwa bani lo osatshwayo. Ngilungisa kamagama engingezwa nikhala ngawo nithi idwedwe. Vele idwedwe ezibolile ngiyachaza ukuthi uJesu wangithola kanjalo. So nomuntu engimbone phambene nezwi lenkosi nje ivuke nje ukuthi zidwedwe ezibolile njengoba lokho ezincoma ngokuthi ulunge ngokwemvelo. Ngoba lithi izwi lenkosi ukulunga kwemvelo akumsebenzeli uNkulunkulu. Kufuneka umuntu aphenduke akhole. So ngicela ukukhuluma indaba yeSabatha ke ngiyicacise ebantwini bonke bayazi umhlaba wonke. Seniyongitolikela nina nikhuluma isingisi, nina nikhuluma isishangane, ni-interpretela abanye nibachazela ukuthi njengoba ngikhuluma ngesizulu sakithi ngichaza ukuthini ngeSabatha. Ngiyomcela uJesu angilekelele ngelinye ilanga
ngingene nangasi isilungu ngoba asixabananga nothisha omkhulu akazange angiphuca imali school fees yaqoqwa nje ngendlela efanele. Futhi ke bazalwane ngizoletha leso sifundo nje uchaza ngesabatha. Ngingalivula iBhayibheli noma ngingalivuli ngoba uzofica into eyodwa nje isabatha. Yini isabatha bazalwane? Kugcwele la ngaphandle abantu bayesontweni ngesabatha basho yonke into ngesabatha akukho abangakusho maqondana nalo isabatha basho izinto eziningi abantu. uNkulunkulu eqaleni mayeqala edala umhlaba lalingekho isonto. Lalingekho ibandla elithize. Yonke lento eniyibona isigcwele beyingekho, wengekho amabandla ahlukahlukene, bengekho abantu abangakholwa. Bonke abantu bakaNkulunkulu bekungabantu, bekungabona abantwana bakaNkulunkulu, bekungabantu bakaNkulunkulu. Ngiyacela ukuphinda le statement ukuze niye ukukhuluma into eningayazi. Abantu babengekho eqaleni abantu ababizwa ngabantwana bakaNkulunkulu, njengoba manje sethi nenziwe naba ngabantwana bakaNkulunkulu, nephiwa amandla ubani bengabantwana negunya lokuba nibuthiwe ngabantwana bakaNkulunkulu. Bekungenjalo eqaleni, bebengabantu bakaNkulunkulu. So umuntu kaNkulunkulu ubuthi nje ungazalwa emhlabeni uzalwe ufice likhona isabatha ngoba lamiswa uNkulunkulu emva kokudala nje amazulu nomhlaba. uNkulunkulu wamisa isabatha. Akashongo ukuthi lokukhonza, wathi elokuphumula. Elokuphumula. uNkulunkulu waphumula ngalo isabatha. Wasethi ke lingcweliswe isabatha, lihlonishwe isabatha, ligcinwe. Kunemkhosi ke yenziwa yesabatha ebeyenziwa. Bengelona labantu abaphendukile isabatha, cha bengela abantu bonke. Ingakho umuntu engaligcina isabatha bekuyimpoqo, ubekhandwa ngamatshe abulawa umuntu ongaligcina isabatha, ngoba isabatha akusile la kwaIsrayeli, isabatha kulone lamaJuda, isabatha kulone labelungu, isabatha kulone lesizwe esithize elikaNkulunkulu. Njengoba isabatha ke ngelikaNkulunkulu, belibekela umgomo ukuthi wonke umuntu aligcine isabatha. Wonke umuntu bebekela umgomo wokugcina isabatha. So maye ngaligcina isabatha bekuyicala. Ingakho mayetholakala umuntu elephulile ethezile, wabasa umlilo, wenza umsebenzi othize ngesabatha, wayenecala ngoba isabatha belingumthetho. So njengoba isabatha ke belumthetho, bekufanele wonke umuntu aligcine njengomthetho isabatha. Akukona ukukholwa uma ugcina isabatha. Noma ningayikhohlisa nithi ngigcina isabatha likaNkulunkulu, nisho yonke into enishoyo nekhonza nina ngesabatha, cha bobo awusili ikholwa ngokugcina isabatha. Isabatha laliwumthetho. Lo mthetho lo owabahlula abantu abawuphulayo, okwathi sebewuphulile uNkulunkulu wa introducer abaprofeti. Bahamba sebewuphulile umthetho uNkulunkulu mawufunda udaba likaAbrahama noyise uThera. Uzothola uNkulunkulu esenza uhlelo olusha lokuthi isabatha abantu abaligcini basebebulawa, abantu bebulawa lesabatha. Njengamanje nje kufuna ngabe umuntu ongaligcina isabatha uyabulawa. Isabatha is not a choice. Njoba nina nenza ngazathi mawusonto esontweni eligcina isabatha kuyi-choice. Akusi choice isabatha, it's a matter of must. Ukuthi abantu bonke bagcine isabatha. Ongaligcini kumele abulawe. Mina number 1 walabo kufanele ngibulawe ngoba ngiligcina isabatha. Ngeke ngiligcine isabatha. Why ngeke ngiligcine isabatha? La behlula okhokho. uNkulunkulu abakhulula ngoba ebona ukuthi leli ijoka liyabasinda lesabatha. uNkulunkulu wasenza indlela yokuthi ngesikhathi sika Abraham uNkulunkulu wamemezela insindisa eyihlelile 1 wathi izizwe zonke zobusiswa la kuAbraham. Okay, Abraham uyise wesizwe zonke ngokohlelo lukaNkulunkulu. Adamu yena isizwe zonke, kodwa nasekusuka uNkulunkulu esenza uhlelo olusha, Abrahama umbeka bezizwe zabo uyise wezizwe zonke la zizobusiswa khona. Right, uAbraham uyeligcina
isabatha, uyalenza wenza konke okumaqondana nesabatha. Nongixolela ke bazana ama clip amazoba mancane o 10 minutes ngoba i TikTok